Sanibona, phinde ngibingelele njena namhlanje ngaleli thuba ngalomzuzu ngaleli hora. Bantu bakaNkulunkulu kukona konke osekwenzekile, kukona konke futhi okuzokwenzeka. uNkulunkulu kade etshala nje enhliziyweni yami kulezi nsuku ngivuka, wabiza igama kathathu, wathi izimpi, izimpi, izimpi. Ziyeza bantu bakaNkulunkulu izimpi and namhlanje ngike ngabuka nje amavidiyo kadadewethu Celestial lapho uNkulunkulu ekhuluma ngezimpi ezizayo, i-earthquake ezayo e-America, ukuwa kweBhabhiloni. Siyazi sonke ukuthi mengabe kwenzeka something e-America ngeke ize affect i-America kuphela. Sonke sizo-affecteka. Sonke sizoba nendlala. Sonke sizoba nenkinga. Sonke sizoba nakho konke okungenzeka. Sonke sizo-affecteka kukona konke. So bantu bakaNkulunkulu isikhathi siphelile. uJesu sefikile uzolanda ibandla lakhe. Ithuba limanje. Ngiyazi kade besigxeka besibheca bethi hawu lo mbuso wezulu, hawu lo but namhlanje sanjalo indaba. Sithi bantu phendukani ngoba umbuso wezulu ususondele. Ukuhlenga usindise ubhabhadiso ngoba ukuphela kwezinto zonke sekufikile nokufa kuseduzane kakhulu. Isihloko nje ngifisa sikhulume ngaso sithi noma ingqondo ingakufuna inhliziyo mayingabi kukho. Noma ingqondo ingakufuna inhliziyo mayingabi kukho. Ngoba uNkulunkulu usiyalezile ukuthi masimthande ngenhliziyo yonke, simthande ngengqondo yonke, simthande ngamandla onke, simthande ngesikhathi, mina ngithi nangesikhathi sonke ngoba usibusiswe nguye ngakuphuca. Bathi simthande ngemphefumulo yonke. Njengamanje uNkulunkulu usehlola inhliziyo ukuthi yiphi engithandayo, yiphi engifunayo, yiphi engilangazelelayo, yiphi efuna ubuso bami. Ngoba usathane usebenzisa ingqondo, utshala la engqondweni yakho, ukunikeza ama-ideas, ukunikeza umbono, akunikeze zonke izinto. So it's like uma uhambe edolobheni bahambe advertise, hawu mama naku amazambane, naku u-aphula. Uyazi wena ukuthi mina ngithenge Oxford amazambane. Uyazi ukuthi mina ngithenge endaweni ewukuthi angeke ngize ngithathe nanoma yini noma umkephi. So isathane utshela kanjalo engqondweni, atshale wonke uhlobo lwe-idea kuba kuwena, kodwa uyazi ukuthi ngeke uze ukuthathe konke ngithi kuba kuwena ukuthi uthatha kuphi uyeke kuphi. So noma ingqondo ingakufuna ingqondo ikucabange because usathane usekutshalile but inhliziyo yakho ayibambelele uNkulunkulu ukuthi mina uNkulunkulu utheni. So khumbula ukuthi isikhathi isitha sisebenzisa ingqondo, kepha uNkulunkulu ukhuluma nomphefumulo wakho. Yikho okusemqoka ukuthi uhlale uzondla ngezwi likaNkulunkulu ukuze iqiniso lizohlala kuwe, uliphile noma sekunjani. Ngokuba siphila ezikhathini ezinzima lapho sekuvela khona ukuthi ufundeni wena futhi ufundele ukulibala noma ukukhrema nje kuphela ukuze udlule kodwa ungenzi ngendlela efanelekile. Sonke abantu baNkulunkulu kuningi izimfundiso zifika. Ngabe zifike zadlula zadlula nje kanjalo noma zifike zayithola indawo. So umoya kaNkulunkulu ubungifundisa kona kakhulu ukuthi ngaso sonke isikhathi engqondweni kuzuhlezi kunemidlinzo eminingi ngoba ilapho imimoya eminingi esiphila nayo njengamanje ithatha indawo. Khona le ndaba ifana nasemhlabeni njengoba kade ngikabeka. Edolobheni baningi abadayisi kodwa awuthengi kubona bonke. Futhi ngisho into ekuthiwa ishibhi kangakanani okwabo, kepha ngoba uyazazi ukuthi uzibeke kuliphi izinga wena uzobambelela kulona ukuze uzokwazi ukuthi noma usunenkinga uzoya kusiphi isitolo ungabe uthatha zonke. Isizathu sokuthi uNkulunkulu angezwakali uma ekhuluma ingoba vele iningi selivele selinikele ngemiphefumulo yalo kwimimoya eminingi. Ngabe imoya yamandili, ngabe imoya yamandawe, ngabe imoya yobuthakathi, imoya yobutabane, imoya yobundingili, yobungqingili, imoya yobufebe, yokuthanda imali, yokuthanda izinto, yamanga, yokweluka, izinwele, ama-extension, make-up, wonke umoya yometuse, imoya yoBeelzebuli, imoya yogluttony, ukuthanda ukudla okungaphezulu ngendlela engafanelekile. Kuningi ukuhleba, ukuqamba amanga, ukuphinga, ubufebe engqondweni kuningi. Wonke umuntu uthatha akuthathile. Ukuhamba imicimbi wenza ama-covenant ongawazi. Hamba ama-party wenza ama-covenant ongawazi. Kushizwe izimpepho wenza ama-covenant ongawazi. Abantu sebevumelene nakho ngaphandle kokuqaphela isiphetho sakho ukuthi siyini. Konakele kakhulu bantu baNkulunkulu. Imimoya esabalele kakhulu emhlabeni iyabusa umzuzwana ukuze kuzobonakala kwabantwana bakaNkulunkulu nabantwana bakaSathane. Khona ezokwazi uKristu ukubona ukuthi iliphi ibandla lakhe futhi iliphi elizenzisayo. Okubalulekile kakhulu ukuthi sihlale sifakile abantu baNkulunkulu isigqoko sensindiso ukuze sizozazi ukuthi uKristu wasifela
futhi akafelanga ize. Ngakho-ke asingakenzi ukufa kwakhe kube ize ngokuthi senze nanoma yini angayithandanga. Hlale sazi ukuthi isitha sizohlezi sikhangisa nje kuphela, asiphoqi ngalutho. Uziyela wena, uzikhethela. Sekukhangisela ukuthi nakho ukuthi uzizele wena. Suyibanja ngeyudlayo. So lokho sikuvezela khona kuba kuwena ukuthi yakuthatha noma wenze njani. Ngoba eminye imithetho yaso siyasho ukuthi enze noma yini inqobo nje uma ikujabulisa leyo yinto leyo. Uye undiza nawe uma yangijabulisa kanti ubumnandi besikhashana ngoba kwindlela iyinhle ibukeke inhle emehlweni omuntu, isiphetho sayo singukufa. Bonke abantu baNkulunkulu ubumnandi besikhashana abukaze buphethe kahle. Even nemicimbi akuphethi kahle. Thola ukuthi omunye usedake, omunye usegwaza omunye. Ematshwaleni bahlezi bedubulana, bebulalana kade bese bumnandini. Benzela abantu ama-baby shower kuthi after a month isishonile leyo ngane. Kwenziwa izinto eziningi nje abantu baNkulunkulu akusemnandi, akusekona. So ngaleli thuba nangalo myalezo nangalo mzuzu, izinto abezinkulu ezimnandi zombuso wezulu zithi bantu phendukani ngoba umbuso wezulu ususondele. Nihlengo nesinto sinebhabhadiso ngoba ukuphela kwezinto zonke sekufikile, ukufa kuseduzane kakhulu. Ukungakuphuca leli thuba lokuphenduka. Masikhulekele izingqondo ezithanda uNkulunkulu ngaphezu kwazo zonke izinto, ukuze isitha singethole indawo kuzo. Khulekela ingqondo yakho ukuthi ithande uNkulunkulu. Khulekela ukuthi ingqondo yakho izindle ngoNkulunkulu. Khulekela ukuthi ingqondo yakho ihambe ngobuNkulunkulu ngazo zonke izindlela. Ukuze singesawaleli ezintweni ezingazisola ngazo ngomhla wokuphela. Bantu baNkulunkulu phendukani ngoba umbuso wezulu ususondele. Uhlenga usindiswe, ubhabhadiswe ngoba uKristu uzile ababhabhadisiwe. Angithume kona ukuthi tshela abantu ukuthi mawubhabhadiswe bazihlambulule ngoba ngiyabuya. And ukubuya kwakhe abantu baNkulunkulu kuzokuba njengesela. Kuzofika kungalindelwe. Kuzoba kanjalo njengasemhlweni woNoah. Babendisana beganiselana. Wafika kanjalo uKristu. Wafika kanjalo uzamcolo. Benganakile beshona lena lebebhizi. But kudingeka ukuthi silinde abantu baNkulunkulu. Silinde ngokuzondla ngezwe lakhe. Silinde ngokuzila ukudla ngokukhuleka. Silinde ngokunxusa. Silinde ukwenza intando yakhe ngaso sonke isikhathi. Ngoba ukuphela kwezinto zonke sekufikile. Ukuphela kwezinto zonke sekufikile. Ukuphela kwezinto zonke sekufikile. Ukufa kuseduzane kakhulu. Ongakuphuca leli thuba lokuphenduka. Masikhulekele izingqondo ezithanda uNkulunkulu ngaphezu kwako konke. Ukuze isitha singethole indawo kuzo. Bese siwelele kwesingayisola ngakho kusasa. Inkosi ibe nani nibusise inisize. Nifumane ukuphila okuphakade. Ngokudela konke okudlulayo ngoba kuyadlula abantu baNkulunkulu. Sihambe ebukhoneni benkosi kuze kube sekupheleni. Inkosi ibe nani nibusise. Hlale nazi ukuthi uNkulunkulu uyasizonda isono, uNkulunkulu uyabuthanda ubungcwele. Ezinye nje inkundla zokuxhumana zikhona. YouTube uLihlithemba Mzobe, TikTok uLihlithemba, Facebook uLihlithemba Mzobe, Instagram uLihlithemba with IE Mzobe. Hlale njalo siqine abantu baNkulunkulu. uJesu uyabuya uzolanda ibandla lakhe. Mangabe khosalayo mhlaba ngcwele beyobiza. Magabiko osalayo mhlaba ngcwele beyobizwa. Mhla inkosi ihambayo magabikho osalayo. Sibinani bosisi.